Unomona lo mfana uyazi uswela amandla uzokhula eThakathi mthandaziseni wemakholwa ye. Unomona lo mfana uyazi uswela amandla uzokhula eThakathi mthandaziseni wemakholwa. Unomona lo muntu uyazi uswela amandla uzokhula eThakathi mthandaziseni wemakholwa ye. Unomona lo mfana uyazi uswela amandla uzokhula eThakathi mthandaziseni wemakholwa. Awubheke ingane kamnakwenu bathi yashada ngomgqibelo. Sengizoyifaka isichitho ngiyayishada ishiye yami, sengizoyifaka isichitho. Awubheke kwaKhumalo sebeyakho indlu enkulu. Sengizoyishayisa ngezulu wathula ubheke nje, sengizoyishayisa ngezulu le. Ngathi ngidlula lengake bangithikisela ngamathi vele ngiyazi niyangizonda mina vele ngiyazi niyangizonda mina bayangithanda lengake bayangithanda wabulawayo bayangithanda jolo Dabazinduna batwele ngami ngani bayangithanda lupa ngani bayangithanda lengake Ningokombela wesakhe nina ningokombela wesakhe nina umona ningokombela wesakhe nina ningokombela wesakhe manje isikhodo esikuba bathakathi uvela bemoyizeni uqhamuka zinkothe umqobozo wezinto ezivalekile ukhawukhawule umhlukumezo obuthakashana under 80 umhlukumezo wezinto ezimsingela ngomnyama umakhahle eguqile njengentombi umkhikho ophuzwa abazalwane ney'dakwa kanye nengane ngoba ungenamthumela usophasi koteleni uthando lwamaselesele usophasibeletheni uthando lwenthethe unobelethela zayithole njengempongo muqhamuka macede qeda isimile emathishini umfoka amapikelelo opikelelozwa wakhulukutela lapho hlose khona kunhlunuka iphela ngikucikizeka kwesitho sentombi engayiphethe kahle ngikujikiza kokhalo lwethithi kuletha uthembe ishimaneni ijongozi likamabhanyuka elintamba edlula abagongoti begiye bethusele kanti isigubha sigoqeka isigoqwa ngamadoda alishumi ngeshumi phinda sigoqe siziba sethendela ingene ekhaya kwase phela kungasuka ingxabano sinyembezi sikamama eligcwele iguma lonke ngenxa kamakhelwane wakho ngosendo siziba zensimizi zazungeza imizi yasekhaya komama ngenxa yemenemene lesalukazi sasesivuka zamangenyawo isalukazi sami ubathule sathi pheza mnazo zazivele zikone ngane ingane zami ngasipha amandla lesi sigodi ukuthi sibaqhuba abathakathi ngesikhathi ngisifuthi isonto nesonto angensadlula lapho khona sona ngoba neyingwenya sibukude sibe nesodwa kodwa azibe sabe zangathi kwasinya amakhala
Nisazoyikhotha imbenge yomile mangisajakana nalomfana ngimfunga udadewethu intombi ibe norisi ngoba yilesigode sakhumfo kaloku njani mawuyela yotshela ntumbazi ngothi mayike sigenxa vela yaphuka watimba ngamandla umlomo yilo mfana mina wangena netshitshi endlini emini kwabhama qede ngathi intombi ngisondeze ntombi ngiqozele ntombi sondela ngakimi qede ngathi into khalwe phuma ngamandla eza ngakimi ngathi khalo lwentombo nontofontofo khalo lwentombo mafingofingo sitsho sentombi esisayo musu kungibuka kabi ke wena mfana ngithi wena ndlakushalazela ngithi zintombi zaselulwane zimsikaze ngofisi kuye kona naleza kojokojoko maqedeni kwasuka ukushisa ishimaneni zintombi zangakini zimbuke maqede zamoyizela kancane ngoba zesaba amasokazi awugcinanga lapho kuyegoyoba nezasebhubhude zagcina ukumkotela ezakumbamba maqede wakhuphuka ushukela ensizweni zangakhona maqede ngawehlisa lombala yakhalisa njalo wesimane ngoba sezokushalazela njalo ziyofuna ikhubalo le ngaphesheya komfula usetsholotshe nanda le ngibuye khona induna engiphethe ngugambo kanti amacala ngwabika kumlisi ungizwe kahle ntaba ngaqede kubungane mina la izidla khona ezakini isigudumane zamnyama yilawo yofika ungijole khona ngihleli nginethezekile nensizwa sivumele ngethembe yejabula mkhaya ma ungizwa ngisho kanje lwadla usiba likhotshela seniyosala nikhothoza ke bafana ayishila kuleyo ndawo wayenza indaba mfoka mhlaba wathatha isigodo wasibeka phambi kwabakhulule maqede sakhelima hawu kodwa buqiniso uhle ngithini ma uhlanganisa into ehlangene kanje hawu mfana wami Bhubesi asibabushe mfana wami umthetho uyavuma yakho iBhubesi bajabula bonke abantu ungazonda onyane novula uthanda uzokuhlezwe ngaphuye kanjena nje ahambe ngegama nosigodo ebakhupha nobheke nje isizwe sinzile izikali izinto esehlangana khona kiba mnyama ubona phambili zisadumala mazinzwa nsho kanjena hayi bazalwa ngempimpi emnandoni isotshe sehleka njalo shehe usito kaphela umnandi kumantombazana banjalo izindiko zikude kude kumuntu kuphela umshela ntombi zimshalazela zilingamqoma zimkhweleze usho mina umduduzo eshimana ngoba njalo shekho ntombi uqhumkizo koma ubunqaphanqapha umngane wami kuze kwenze ibuza amanzi ilapho ke ninenhliziyo eyigobile nina ningogombela wesakhe nina ninenhliziyo eyigobile